Uma ngabe umuntu, bantu bakithi, kubalulekile ukuqaphela yonke into oyenzayo. Kunezinto ebezenziwa kudala kakhulu ebesingazi ukuthi zenzelwani. Namanje abanye bayaziqhubekisa, bayaziyenza, kodwa baza bazenza ngama-reason a-wrong ngoba bayazi actual reason ukuthi zenziwelani. Ogogo noyise mkhulu bethu bahamba ne-information eningi kakhulu because azange basifundise, bebangasifundisi. Namuhla leyo information leyo uzoyizwa ngomkhulu Ndabezitha, inyanga yamacala. Uma ngabe uyakhumbula kahle, besithi masikhula baye bathi ungarawundi indlu. Uyagijima wena umntwana uyadlala, bathi ungarawundi indlu. Awazi ukuthi why bathi ungarawundi indlu. Besithi masikhula kuthiwa clean ebusuku. Uzibuze ukuthi why, bathi hayi akucleanwa nje ebusuku because bebangakuniki reason. Bathi umntwana kafanele understand. Kanti iphutha abalenzayo gogo nomkhulu ukuthi nizohamba nefa lezizukulu nezizukulu ngoba phela yifu ulwazi. Knowledge is power. Yifu ulwazi. Uma ngabe wena wazi ukuthi wayengahlwini ebusuku, that means awunayo ulwazi lokuthi wayengahlwini ebusuku. Awunalo lefa lelo. Kanti ke uma uwazi unefa because no knowledge. So noma ubani okwaziyo lokho. So kumele ukushiye ushiyele abanye ukuze bangenzi amaphutha. Akuhlwini ebusuku, why? Awukwazi lokho. Uze bathi amazipho awagundelwe endlini. Why? Hayi awagundelwa nje because abakutsheli. Awukwazi namanje lokho. Kukhona abantu abagundelayo amazipho endlini. Abakhona. Ibashaye lento, ibashaye lento, ibashaye lento. Umuntu akaze uthakazwa umakhelwane, kanti uyithakatha wena ukuthi always makhona amazipho ugundela indoors. Unknowingly, unknowingly ukuthi iyakulimaza into leyo, unknowingly. That's why ukungazi bathi kufana nokungaboni. Kunabantu abagundayo ebusuku. Huh? Gunda inwele ebusuku uyashefa, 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 oh uyashefa, omunye uyashefa, omunye uyashefa ebusuku. Ayisuse into eyinwele ebusuku because inwele carries energies, inwele carries yourself, inwele carries your power, inwele, hey inwele, yey, siphethe ubuwena. So uma uzosigunda ngobumnyama usho ukuthini?